Imfanekiso ebonisa umengameli wezwe uCyril Ramaphosa amukela incwadi evela kwa-Israel yinto engehlanga kahle kwamadlela ndawonye kakhongolose. Iqembu elibuswayo kanye namadlela ndawonye alo bayebeseka abantu basePalestine abaloku beqhubekile nokuhlukunyezwa nguhulumeni wakwa-Israel. Okhulumela i-SACP uAlex Mashilo uthi kuze kube yimanje uhulumeni obuswa yi-ANC wehlulekile ukwehlisa ihhovisi lenxusa elibeke ezingeni lezokuxhumana. In 2017 December, the African National Congress at its 54th National Conference resolved to give practical support to the oppressed people of Palestine and for South Africa to unconditionally and with immediate effect take steps to downgrade its embassy in Israel to a liaison office. Umhlaziyi wezombusazwe uRebonita unembuzo ngemigomo yangaphandle kulelizwe ngaphansi kobuholi bukamongameli uCyril Ramaphosa. We are clueless of what is happening when it comes to foreign policy under this administration. The issue of downgrading the embassy of Israel, up to now, nothing has been done. Uhulumeni ulibuyisile kulelizwe inxusa la kuleli elikwa Israel kanti akekho umuntu osangene endaweni yalo okusuka ngo2019. Ngusamkele Maseko wezindaba ze SABC ngibika ngisegoli.